Angibingelele ngiphinde futhi nginamukelela kuNqambothi Media TV 18 engane zakwethu ngicela uma ukuthi uyavelela ikhasi ngicela wenze kufanele ucofa subscribe ulike bese uphinde uphawula lapha ku comment section. Eyindabeni engenayo indaba ezithi ushiya abaningi bemangele uMax Makhanya ngesikhathi ejikela uMenzi eMlaxaza. uMax Makhanya useveze indaba zokuthi uMenzi uzovotelwa uThamara. Kuzokhumbuleka ngane zakwethu ukuthi uMenzi waveza ukuthi yena usesayidini lika Thamara okuyisayidi elaligxeka abantu besifazana abangayiphethe kahle. Kanti ke naye uMax Makhanya wavela njengomuntu ongapha esayidini lika Thamara owayegxeka abantu besifazana. Kanti ke manje uMax Makhanya usejikele uMenzi waveza indaba zokuthi manje yena uhamba no limit. Ngale nje ukukhuluma kakhulu engane zakwethu nansi inkulumo kaMax Makhanya ngesikhathi elaxaza uMenzi Mabizela. Ngiqala ngqa ukuba sesayidini kanye ne-ladies house. Ngiqala ngqa. Ngiyaqala nje ukuvumelana ne-ladies house kulokhu. Ngiqala ngqa. Ladies house. Phambili nge-ladies house phambili. Asahambe ladies house man shit. Ngingangenza isilima. Enkandla iQuantum. Enkandla iQuantum. Asahambe limit. Awu suka. iQuantum le mother of all liyenkandla limit asambe man shit sihamba ne-ladies house ke kulokhu kahle nina ladies house angaze nje mina ngaxabana nani ileli dusha le Pakistan elasikhathayo kahle nje angaze mina ngaxabana nani uyabona. Mina ngixabane nani ngenxa kamanikela ngenkomo emaPakistaneni. Idusha leli elanikela ngenkomo lapha ePakistaneni bese lizosixabanisa. Ngithi mina enkandla iQuantum akuvotelwe ulimit. uMenzi akathathi idusha lakhe leli umadliwa yiPakistan. Akatshele lona limvotela uMenzi angazosidakela uMenzi la. Wena Menzi angisakuthandi ngithanda ingoma yakho kuphela. Wayengenalutho ngithanda nje ingoma yakho. Wena uyisishiphi nje awuna timing awuhlakaniphile psychologically weak and poor. Ubuhlakani abukho kuwe Menzi uyapepereza la isidingo singekho khona la kumele uthule khona uyakhuluma ngoba awunayo itiming uyisibhayibhayi nje uyisibhayizane uyabona. Asahambe ladies house man shit nangu limit wenu nangu umfana wenu nayi ingane yenu nayi indodana yenu nayi indoda yenu ulimit umfokanala. Kade ngomabizela la akayovotela uThamara wakhe.